Asinibingelele bakwethu namhlanje futhi ngisemlambo omunye ubhedla indaba okhuluma nani namhlanje. Kunento esihluphayo. Angazi lento ukuthi iphuma phi ngoba sinesiko lethu nesintu sethu esingephikiswa. Kunenkinga lama kushone umuntu. Bese inkinga ivezwa yihlahla lomlahla nkosi noma yihlahla lomphafa. Bakwethu umuntu uhlukene kathathu: umzimba, umphefumulo, ingqondo. Kodwa ukhiye nanko umphefumulo, the spirit. Uphumelephi umphefumulo? Yila lisebenza khona ke ihlahla lomlahla nkosi. Uma ngabe uginqeka ngemoto, umphefumulo wakho uphumele lapho uginqeke khona ngemoto. Umphefumulo wakho usale lapha yala uginqikele khona. Yila lisebenza khona ke ihlahla lomlahla nkosi noma umphafa ukuthi ufike uphahlwe ulandwe bese usiwe ekhaya ngehlahla. Ngizochazela bese lenzani ihlahla. Uma mhlawumbe ushonele emzini womuntu, lapho uyalandwa bese nikhipha imbuzi nogeza lo muzi. Mhlawumbe ke ungandi kakhulu. Uma ushonele endaweni ethile noma sesibhedlela ongaphandle kwekhaya, uyalandwa ngehlahla lomlahla nkosi. Leli hlahla ke liya straight ekhaya. Uma umphefumulo uphumele ekhaya kwakho, alidingeki ihlahla. Angiphinde, umphefumulo uphumele kwakho noma kweminye yemizi yakho mawunemizi eminingi, alidingeki ihlahla. Finish. Ngoba ihlahla akulona lokulanda umzimba, elokulanda umphefumulo. Bese lenziwa njani ke ihlahla egcineni? Ihlahla mawusulandiwe liphanyekwa emsamo lohlala undulo. Bakwethu, aliye emakhazeni ihlahla, aliyi emathuneni ihlahla, alifakwa emgodini ihlahla. Nkosi yami, ihlahla lihlala ekhaya nje. Lo zivuthukela kogcina sokuyinduku esele yodwa njalo njalo. Baningi ke abadidwa abantu, hayi bofuna silithathe siye nalo emakhazeni. Nonzane emakhazeni? Emakhazeni isidumbu awusekho umphefumulo. Hayi funa futhi silithathe ihlahla so lifake emgodini. Hawu kahleni bo. Emgodini ningcwaba uthulo, uthulini olobuyela othulini, ugodo lolo. Hayi umphefumulo. Ngakho ke musana ukuphanjaniswa abantu nathi sabelaphi siniphambanise. Isintu lesi engikhuluma ngaso ongasitshelwa nayikhehla emakhaya ukuthi ihlahla lomlahla nkosi lisebenza phi nehlahla lomphafa lisebenza phi. Alingeni emgodini, aliyi emakhazeni. Lilanda umuntu, abuye umuntu abekwe ekhaya kuphelele bese efihlwa ke umuntu kanjalo. Baningi ke ubona le nkulumo ngiyiphinda nje, abadidiswa abantu. Inkinga yethu nansi, uyabona mawungayeka ukuhamba ubuza uzophila. Into ongayibuza ungafuna umuntu omthemba, ngenze ukuthi uyasazi isintu noma logogo noma lomkhulu kubuze noma ufunda incwadi ezibhaliwe. Kodwa ke okunye ofuna ukugade, uyabona la ko YouTube nasemisakazweni njengoba sikhuluma sibaningi sahlukene. Sisho into ezahlukene eziningi. Siphambanisa isiko. Kodwa libe limile ukuthi lithini. Nawe ke kube kuwena ukuthi ikuphi okunika indlebe, ikuphi ongakunika indlebe. Nako lokusho umkhize mhlawumbe ngenza ukuthi akunika indlebe. Kodwa ngikubhalile ezincwadini nazi
kukhona phansi. Ngisho sengihambile emhlabeni legesi engoyishiya le yokuthi ngazibhala incwadi ngalibhala isiko ngaliphindelela. Kunencwadi ehlekisa kabi la le. Yabo le ncwadi ngizontshe iqiniso mina. Iyinhlamba le ncwadi. Kithina abantu bamnyama. Nansi esibili. Nansi yaphuma kuqala. Iyinhlamba le ncwadi nale yinhlamba. Ngizonichazela ngani. Uyabona isihloko salesithini? Umsamo nezibi zezala. Lento engikhuluma ngayo izibi zasezaleni bantu bakwethu. Ngikhuluma ngezibi la. Into exoshwa inkukhu la. Into engabe siyazi sonke kodwa ngoba saphanjaniswa abamhlophe. Basilahlekisa basidukisa. Uqhubeke nawe udukisa abanye bakudukise nawe. Ikuhleka inkukhu. Mangithi inhlamba ngichaza ukuthi into engabe lena asiyibuzi siyayiphila. Uyabona le mangithi eneyiziko lamathongo. Iziko water kulona kubanda ebusika umlilo uyapheka khona wenza konke. Isiko lonke lesintu lila ulithola la kule ncwadi. Yakulithole kwindawo. Zikhona ezinye nani yebo kodwa la. Ngakho ke ngaqoqa ngathi awuthi ngiqoqe nazi izibi inkosi yami ezilahlekile bathe badaqoqe nazi izibi ke lezi engikhuluma ngazo. Musa ke wena bese uhamba uyobuza abantu bakulahle abantu. Ushonelwe. Ulahlekelwe. Nanti ihlahla. Usutshelwa abantu, "Hayi silenze njani? Hayi silenze njani?" Yenza isintu. Uma nomndeni omkhulu bonisanani. Yingakho ke nje agcina umuntu ke nimphupha ebhekele eflathele seshonile. Omunye nimphuphe ehamba ngaphandle, omunye umphuphe mhlambe ehamba kude. Akekho ekhaya. Inina enenza isuluphezi nenza nephutha. Ngikholwa ukuthi ngichaze kahle le ehlahla abantu benkosi. Akekho futhi oyophinde akhale ngayo. Angibambe lapho. Ngiyabonga.